Thina njalo nomehlo siyaniyala. Mawuhlule iziyalo ke awusokubona sowuqhunsula isisu. Sikhona awusezi futhi e, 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 emcimbini omuhle kangaka. Ungakhohliswa abafana. Ungalinge ngikhohliswa abafana ngiyaliyala nkosi yami nisisize. Asowazi ukuthi wena Umfana usewakwehlula. Usulinga uzuze la uzongcolisa amatshitshi. Ehhe. Hayi bo we atha izolo phela kade sihlola ubonile ukuthi uSine akazange asahlolwa. Kona bekwenze Yindaba njani? engahlolanga uSine. Bekwenze njani? Sekwenze njani? Silindo, ngisacela ungichazela ukuthi uma kutholakalile ukuthi omunye wodadewenu akaseyona intombi eziyi izinto ezilandelwayo. Eh makutholakale kukhona ongaseyona intombi entombini. Omama bake baqale bamhlole kuqala ukuze bazokwazi isiqiniseko sokuthi ngempela kusena. Bese bayamqhuba bamusa kubuka mfana. Uma umfana evumile ukuthi uyena owona intombi, lapho umfana usuke ezokhipha imbuzi yokugeza ucansi lwentombi, akhiphe inkomo yomqhoyiso, akhiphe imbuzi yokugeza umuzi. We ntombi, njengoba kade sihlola nje izolo ngithi nibonile ukuthi uSine akahlolwanga. Onomehlo kade bengitshena ukuthi inkomo yesi-11 ngathi ayisekho. Uma umfana ephika, ngabe intombi imisa kanjani ngendaba zomgezo? Eh mina ngokwazi kwami intombi iyona egcina seyikhokhe seyisigeza ngoba kuze kusuke kuphoqelekile ukuthi sigeze ngoba umfana usuke eyiphikile. Phela basuke beqinisile abadala uma bethi akumele uthole ingane usake ekhaya ungakashadi. Yebo basuke beqinisile ngempela. Ingakho nje nathi sihlolo siyiphethe kahle kanje. Abantu abadala nasemakithi basuke bebalekela kona ukuthi mese sesewugana singafiki nezingane esesizitholile emendweni. Malwande, uma ungangichazeli kungabe kuyenzeka yini ukuthi umfana kube uyena ozobika mayelana nodaba esebenzekile? Yebo kuyenzeka uma ukuthi uyakuthanda kuyenzeka ukuthi ahambe ayobika ukuthi hhayi se usebuthathile. Hayi bo indaba kaSine ukuthi akaseyona intombi. Hayi bo uyangitshela ngizwa nani indaba Yebo yakhe. ntombazane. Mina ngiyazisa nje abazali bakhe. Uma-ke umfana evuma, okuphi akukhiphayo? Eh Akhiphayo ukhipha imbuzi ezimbili. Eyodwa eyokugeza ucansi lwentombi, enye eyokugeza umuzi. Mase kubuya kuzoba inkomo yomqhoyiso. Ebese-ke ogogo-ke besuke bezocela izinyathelo zokuthi bayiqhubile intombi engabe uyena umfana oze wathuma abakubo bazobika ngodaba selenziwe.